Ngakho-ke usuganiwe usekhona umakoti ekhaya, waphinda futhi wamfaka esithebeni ngembuzi, umnikeza igunya lokuthi okay usengakhona nawe ukuphatha ummese la ekhaya, okanye ahlale namakhosikazi esithebeni aqhoyiswe njengaye. Uma kukhona iy'ngodosi okanye kukhona abantu othothi mhlasimpe bahleli lelo khaya, bayokhangezwa bona ngeke beze befakwe esithebeni. Yena osesinile wafisina ngesinqindi uzofakwa esithebeni njengawo wonke amakhosikazi, njalo njalo. Futhi uma ngabe kuwukuthi-ke ungene nje sawuyena, uyokwazi ukuthi noma uqale ukuthola abantwana la ekhaya uyokhona ukuthi aqobe esithebeni lapha noma ngabe engafikanga nomntwana. Okay-ke, nakho-ke okunye kusuke kufuneka kwenzeke, kusuke sekufanele futhi kuqhubeke ekhaya kwenzeke umakoti. Umakoti uyafakwa esibayeni, kusuke suhlayela ukuthi manje uma kunesibaya lowo muzi ugaya utshwala. Isicathulo sokumfaka esibayeni uyobika lapha emsamo, ngiyacela bomkhulu nanibokhokho ukuthi uMasibanibani njengoba egonela ikhaya usefana nomntwana la ekhaya, ngiyacela ukuthi nisivumele ukuthi simfake esibayeni la ekhaya, ukuze uma ngabe ukuthi akukho muntu kuleli khaya, uma ngabe kuwukuthi mhlawumpe iy'ngane azikho sey'koleni, mhlampe nomuntu kolusa la ekhaya unenkinga, kugcina kusala umakoti yedwa ekhaya, mhlawumpe ingazi ifa inkomo esibayeni egigeka izifa umakoti ekhona, akakwazi ukungena esibayeni afika iqaqa. Umakoti akangene njalo esibayeni kohlala noma kusho ukuthi iy'thombe noma yokwenza i-content, cha. Ungenela iphuzu lokuthi uma kuba khona inkinga, mhlasimpe ake ngithi ngemakhaya ngoba nginamadlelo, umkhulu wakhona uyavuka mhlawumpe uyahamba uye endaweni, mhlawumpe kunomhlangano awuhamba ekuseni noma kunendawo ayihambayo, kunendaba ayihamba, kunodaba aluhambayo. Sekusale ekhaya mhlawumpe ugogo usemdala, iy'ngane sesikoleni, umakoti njengomuntu osemusha uyakhona ukuvula imigoqo laphana, iy'nkomo ziyiphumele ziyele edlelweni. Mhlasimpe sekwazi kusuka umuntu wakamakhelwane mese ekhipha iy'nkomo zakubo adlule ayithathe mhlawumpe esangweni ey'bonda uyicacile uyikhiphile umakoti, ezinye ziyaboshwa, ezinye emakhaya yiboshwa. Kusokwenza lezi zimo ey'njalo, nakhona esibayeni akayingeneli, uyafakwa ngokuhamba. Yingakho ngihleze ngisho ngithi utshwala bubalulekile ekhaya, awukho umuzi okumele ungagaywa uma ukhule kugaywa, ngaphandle uma bezofika kini besho ngey'bonakalisa ukuthi thina la esikhona sisathanda ukuthi ugaye utshwala, kodwa hhayi ukuthi ungezwa ngongema, hhayi ukuthi ungezwa ngomnqayi, hhayi ukuthi ungezwa ngomvelaza ethi utshwala kusamele bugaywe, cha. Utshwala buwuphile ekhaya, ngisasho namanje utshwala besiZulu sikhule buvele benziwe emakhaya, akukho la okunesici khona. Ngaphandle leyo mizi uma ngabe sekuwukuthi bayifikele bona bathi sebecela ukuthi kuphilwe ngamahewu, hhayi ngokugaya utshwala. Yingakho nje ethi omunye umama ngathi ngithi ngiyabuyeka utshwala angibugayi, nganenkinga, kwavaleka imali kamyeni wami engangiyihola kwaphela u-6 months. Ngithe uma ngabe ngithi ngiyakhona la evaleke khona, bathi bafuna ukungibona ukuthi ngisaphilani. Kuthe uma ngibuya lapho ngalala ebusuku, wafika umyeni wami wathi ubani othe kuleli khaya ungabugayi utshwala. Uthi wavuka ekuseni wathola imithombo, walokhu izimpuphu efuna ukuxolisa, wenza ukhambo waxolisa, yavuleka imali yakhe empesheni. Ikhaya kulona lo muntu ophilayo, ngaze umbone ekhuluma hayi lapha ekhaya sengenza ukuthi akulona elakhe akahlangani. Yingakho ngisho ihlo okuzalayo ethi ikhaya lababamkhulu, uqinisile. Lapho ikhaya lakho lakhelwa inkosana-ke esuke yona isiganiwe besiphuma iyakha umuzi kayise, lapho uyise azoyishaya khona isifuba ethi ikwami la, osewakhelwe ingane yakhe, bese umagcina esihlala nonina kube ukuthi yena akaphume ekhaya. Ngiyazi-ke le yise usiy'nkulumo ey'ningi, hhayi inkosana ayiphumi, ayikwazi inkosana ukuphuma ngoba isukubambela uyise. Angithi abantu badungazela bazi, inkosana yona ephumayo yakhelwe uyise umuzi, lapho athi khona ikwami la, ayishaye khona isifuba. Yingakho ngisho kuthiwane emalokishini bethi osisi bakulowo muzi, wena umdala futhi abe usuwathola inqola lakho wazakhela, basuke beqinisile vele umfana omdala kulelo khaya uyena ophumayo wazakhela, iy'ngane y'sale ekhaya. Uma ngabe unkosikazi eseganile uyafakwa, even ngisho ngenhla, ngisho ekhishini umakoti kahle kahle akavele ngekusuka kuthiwa hhayi uvele wayingenela nje endaweni yokuthi kuvele wazenzela into yokuthi, cha. Uyafakwa la ngokusemthethweni esibayeni-ke, cha,
akasoze nje angene even noma kuthiwa uyantshontsha akantshontshe. Esibayeni nje kulinda ukuthi kuze kwenziwe ukhamba, kucele kubikwe emsamo, sifake umakoti ukuze zingafi iy'lwane la ekhaya, kube ukuthi kubamba ukuthi umakoti akangeni esibayeni. Miningi imizi esikhule siyibona ukubona amakoti bakhona bevula mangabe lapha sekushaya u-9 kuvulwe emgoqweni, evule imigoqo ziphume inkomo ziqoshe lapha esangweni, ubone ukuthi noma mhlawumbe uthi uyayishaya uyibeka lapha ziyayiqhubela ziyahambela ziyele endleleni ngoba emakhaya isikhathi esiningi kunamadlelo. Umakoti uyafaka ngokuhamba emsamo. Ikhaya yenye into, utshwala busoze bungagaywa. Mina ngizike nilahlekise, ingakho nje mina ngeke ngize ngenze i-content la ngoba nakho mhlawumbe ngithi ngihlabekise ubani ngenzele ubani, kodwa ngisuke ngisiza isizwe ngesimo sokuthi baningi abantu abadukile abalahlekile abangenalo ulwazi, futhi akekho umuntu okuthiwa mhlasimpe ngisuke ngenzela yena, cha. Utshwala ekhaya ubalulekile. Umakoti uyafakwa esibayeni ukuze makwenzeka iy'nkinga kuleli khaya kwazeke ukuthi umakoti uyakhona ukungena esibayeni, hhayi ukuthi ungena njalo uma kunezimo mhlawumbe oba lezi engiy'balayo engishoyo, ngoba phela kunezinto engenzeka ekhaya engesoze zenziwa engafanele okumele zenzeke ngoba kuney'zathu ezenziwe yena umakoti, ngoba kuney'zathu ey'phoqayo. Ngiyabonga ithuba, bekuyilokho.